uthumele amaphara akhe ngoba iqembu le-EFF sekucacele ngisho ingane kasayo ukuthi iqembu lamaphara. That's why becabanga ukuthi bazolutha amavoti abantu bakwazulu Natal. Lokho ngeke ngikuvumeke mina njengopresident uMabhenci ngibe ngazi mina amagunundo esikhuluma nabo emhlanganweni. Njengomuntu weqiniso njenge-leader of the society, I have to be accountable to my society. Yokuthi nguvuse umphakathi wakithi ucabanga ngingavotela ngishinja ekhonkothalo, ngavotela ngishiya ikati, ngivotela ngishiya isiduli esithule esiyihlathi kunoma ngavotela izinja. Ngoba uMalema uyaqala ngqa ukuze kwaZulu Natal ezokwenza into enkulu kangaka. Wagcina ekhonkotha uZuma, ekhonkotha bonke abaholi. Waphinde futhi waya kwakho umuzi wentombazane lapha umhlahlavu wejaliti lapha nethayo eduze kwaZuma ngoba elwa nobaba uZuma. Lonto leyo ikhombisa ngosobala ukuthi lo mfana akasifuni inhlobo wenyanya ukubhuba abantu abangamaZulu. Lo mfana ngina yamazi kahle mina. So because we are the threat to him, and it does not believe that it can be a tribe that can be so much stronger than him. That's why he kept on insulting us, saying that mina ngifundile abantu abangafundile akabafuni. Therefore he must get those votes from abantu abafundile kuphela. Cha, abantu abafundile abamvotela uMalema, abantu abangafundile hlobo nje abafana nami ngicela bahlale ekhaya noma bayivotele noma ngabe liphi iqembu of their choice. Kodwa uMalema uthi uyabe inyanya abantu abangafundile, akabuzi ukuthi izimo zinjani, kodwa abaningi abantu abangabaholi abasenzela into ezinkulu kulelizwe kodwa bengazange bezibona umbombo kathisha. So ke ngisho ukuthi ke mina into eyenzekileke lapha ungena kuka Blose lo yamfana lona uMazwi Blose engena lapha ehola ithemba le-EFF kanye namaphara. So bangena ngamakhonta ama-4 bafika lapha badistracta yonke i-address yami bathatha namafoni ama baphahlaza phansi